Thokozani bogogo nomkhulu igama uVusi Mabunda. Umhlaba uMabunda umuhle kacala umuntu beyabo nkabamcalayo igojana lamanzi uVusimuzi kangoma yeza uVusimuzi ovusa imizi yamadoda namhlanje zovusa wakho umuzi. Ngibonga kakhulu bogogo nomkhulu kilabo sebasubscribe-ile. If you know ukuthi you haven't subscribed, please do so. Cela uthathe uclick nje lela button eli-red ulibhale subscribe, ulishintshe libe grey, and then bese ke uya ku like button, ulike even before you watch the video, because lokho ozokuthola la yilokhu vele ebekade ukulindele, futhi lokhu kuzosiza nabanye abangakayibonanga le video ukuthi bese bayayibona, bakwazi ukuthi nabo bajabule njengawe nokuthi basizakale njengawe. So namhlanje ngithanda ukuthi sikhulume ngendaba yokuthi why wena mkhulu mawuhlola ungasho ukuthi ngazalwa ngembethe. So ukuzalwa wembethe kahle kahle mina namanje into engisafuna ukuthi ngi-understande kahle, ngoba bakhona abantu asibangibuza kakhulu mabazohlola ukuthi emkhulu kuthiwa ngazalwa ngembethe, ngabe wena awukuboni lokho na, uyabona. So bese ngi-explaina ngendlela engi-explaina ngayo, kodwa mase ngi-explaina umuntu uyakwazi ukuthi I understand lento engi-explainayo. So manje ke into engifuna ukuyisho kithi sonke simamele emakhaya, mina ukuthi umuntu wazalwa embethe kimi kuyafana nomuntu engiye ngithi mina mangihlola ngithi wazalwa unenhlanhla. So uma ngithi mina wazalwa unenhlanhla, kunenhlanhla ebekumele ngabe siyayilandelisisa kahle, kunenhlanhla bekumele ngabe siyayihlangabeza, uyayizwa lento. So manje ke ukuthi umuntu wazalwa embethe kimi kusho ukuthi umuntu wazalwa enenhlanhla ethile. So manje ke ukuthi mhlambe imbuzi ingena kuphi, mhlambe lapho kula ngingeke ngi-understande kahle kancane, mhlambe into kusamele ukuthi laba abanye oza kwethu bakwazi ukuthi uyayizwa lento, ngoba mina ngisebenzisa amanzi, ngisebenzisa umfula, ngiyakwazi ukuthi ngivule inhlanhla ngamakhandlela, ngivule inhlanhla ngamanzi. So whatever inhlanhla onayo siyakwazi ukuthi siyivule ngamanzi, not ngimbuza ukuthi mhlambe kuze kufuneka imbuzo ezi2 and then A1 umsebenzi uthatha 3 days. Cha, siyakwazi ukuthi sikwenze lokho just nje ngelanga eli1, sihambe nje siye emfuleni, then sihambe senze lokho ekumele sikwenze, then ukwazi ukubona na ukuthi inhlanhla zakho zikuphi. Manje ke into engishoyo mina ukuthi ngithi mangihlola ngithola ukuthi umuntu wazalwa anenhlanhla. Inhlanhla azifani, kukhona lo othi mawuthiyabheka thola ukuthi lona mani wena vele wazalwa unayo lento lenhlanhla le. So manje ke kuzomela ukuthi silandelisise kahle lenhlanhla yakho, kodwa ke manje omunye umuntu akayizwa kahle uma uzomtshela kanjalo, mhlawumbe ungeke umtshela ukuthi wazalwa embethe. So ngifuna uku-understandisa abantu ukuthi uma uza kimi mina ngithi wazalwa unenhlanhla, kunenhlanhla kumele usiyilandelisise kahle. If kukhona umuntu wathi kuwe wazalwa wembethe, ithathe kanjalo, ilungile, i-right, ayina problem. If akekho umuntu wathi wazalwa wembethe, if mina ngizothi wena wazalwa unenhlanhla, kuthiwe ukhona umuntu bese kube moyohlola komunye athi wena wazalwa wembethe, ithatha uthi nomkhulu naye washo ukuthi vele wazalwa wembethe, ngoba igama lokuthi wazalwa wembethe ngizama ukuthi ngilibalekele kakhulu, because umuntu uzongibuza ukuthi manje kusho ukuthini lo. Cha, lapho sekude kakhulu. Ngani? Ngoba mina ngi-understanda ukuthi umuntu uma ezalwa kuba khona ithonga noma isithunywa esimbatha lowo muntu loyo, bese lowo muntu loyo uzalwa analezo inhlanhla lezo aphiwa ubani? Yilo muntu ombethe. Uma wena wazalwa kuthiwa wazalwa vele lento yobunyanga, lento yobungoma, lento yesithunywa wazalwa nayo vele, kusho ukuthi ngamanye amagama vele wazalwa wembethe inhlanhla, wazalwa wembethe ithunywa, wazalwa wembethe vele. Ngani? Ngoba angeke kuthiwe wena wathwasa, wena kumele uyothwasa uyothwasa
mhlambe uyothwasa umkhulu owashona before wena uzalwa, noma ugogo owashona before wena uzalwa, vele kusho ukuthi yinhlanhla zakho lezo. Kusho ukuthi vele wazalwa wembethe leyo nhlanhla leyo yokuthi wena uzosebenza abantu. Makube kwahlala ikhehla lana kuwe, lahlala ikhehla lalinemfuyo laqebile nje, kwakuyikhehla nje elikhulu nje laziwayo endaweni noma induna, vele kusho ukuthi vele lelo khehla lambatha wena, lahlala kuwe wena wambatha lona lelo khehla lelo, kusho ukuthi wena wazala wembethe. Angazi noma siyayizwisisa kahle na lento le. Uma wazalwa vele unomsebenzi okumele uwenze, wazalwa vele la ekhaya kumele kube khona ushintsho olenzayo, vele kusho ukuthi wazalwa wembethe. Uma wena uzalwa inyanga uzalwa inyanga ethile bese nawe uthathe lowo msebenzi lo, kusho ukuthi vele wazalwa wembethe. Ngoba uma singabhekisisa kahle inhlupheko etholwa yilabantu laba ekuthiwa vele la abazalwa bembethe, nenhlupheko ekuthiwa okay wena kunomsebenzi kumele ngabe uyawuthatha, umsebenzi kumele ngabe wena uyawuphakamisa, kunamakhehla, kunezalukazi kuwe, vele kusho ukuthi wazalwa wembethe. Uma ungathi azibheka lezo inkinga lezo, vele ziyafana. Number one, kunezitha ezikhona bazitshela ukuthi kunejele engilibonayo, kunani engibona. Inhlupheko etholwa umuntu owazalwa wembethe kwashiwo vele ukuthi yena wazalwa embethe, nenhlupheko etholwa umuntu engazange kushiwo kuye ukuthi wazalwa embethe iyafana. Ngicela bana la ku-comment, ngicela ucomment if uyavumelana nami. Even noma ungavumelani nami, comment, ungapress dislike or unlike, ungapress nje le button lelinye leli elithi cha, ungapress, ungayi kulo. I-comment usho ukuthi mkhulu mina ngi-understanda so, then sizoba ne-conversation. But into engisho mina ukuthi inhlupheko yomuntu ekuthiwa wazalwa wembethe nenhlupheko yomuntu onomsebenzi wabantu abadala iyafana. Inhlupheko yomuntu owazalwa wembethe nenhlupheko yomuntu owacelwa ethongweni, umntwana ekuthiwa thina wena uma wakho wayengathola abantwana wase uyacela ethongweni, aboceliwe abobani, labo bantu labo bazalwa bembethe. Because uma ungatholi abantwana, awuthola umntwana namhlanje, kusasa uphupha ugogo ukwenzani la esiswini, noma ugogo kulethela umntwana, sasa kuthiwe ugogo lona uye ukulethele umntwana, uye kupha umntwana kumele ukukhuphula igama lakhe, noma kunegama kumele ngabe uyalithenga, wazalwa wembethe nje. If asizwani, ngicela nje kube nje ne-conversation. Comment kahle, kodwa kahle nabanye bazokwazi ba-understand lento oyikhulumayo, ungakhulumi into engeke ithandwe umunye umuntu. So ngithi mina ukuzalwa wembethe, kuthiwe wazalwa wembethe, so umbethe unqambile, umbethe uyayibona lento le, kuyafana spiritual nomuntu vele owazalwa straight, owazalwa neinhlanhla, wazalwa aphiwe nje, wazalwa anesiphiwo, wazalwa wembethe nawe, kuyafana. So omunye umuntu ozothi mina ngazalwa ngembethe ingubo yami, cha, because mangathi uyabhekisisa wonke umuntu ekuzothiwa wazalwa wembethe, mangathiwa iphi ingubo yakho akayazi. Mama, ingubo yami kwathiwa ngazalwa ngembethe, mama kuthi mina ngangidize kakhulu mntanami, angikhumbuli next ngangidize vele ngathi mangiceda nje ukuthola ngalala mina, bavele sebangibonisa bathi nangu umntwana, yabona umfana, then bese ke bahamba bayogeza. Uyayizwa lento? Bangake abantu ekuthiwa vele nansi ingubo yami, ngayithola mina ingubo yami, cha. Ake sibhekisiseni kahle bazalwane, lento le iyafana. Inhlanhla yakho nenhlanhla yomunye umuntu, inhlanhla ezifanayo, ngoba mongathi makuthiwa kunenhlanhla wena kumele uyilandelisise kahle, kunenhlanhla wena owazalwa nayo wena, kusho ukuthi vele ngaleso sikhathi usuke uhlupheka uyahlupheka, udobha phansi, uthunga uze uthunge nentasini. Yayizwa lento. So manje ke ungazithatheli phansi,
ngoba wena kuthiwa lo uyasho ukuthi wazalwa wembethe, lo akasho ukuthi wazalwa wembethe. Cha, mina angeke ngisho bazalwane, angeke vele ngisho nje mina ngithi mina wena wazalwa wembethe. Ngizothi mina kunenhlanhla owazalwa nayo ekumele siyilandelisise kahle uma sihlola. Then siyakwazi ukuthi sikhuqulule lenhlanhla le bese uyasho ukuthi emkhulu manje sengiyabona emkhulu what. Uyayizwa lento? Baningi abantu abangasho ukuthi mina mkhulu since wangithinta ngiyayibona into. Ngani? Ngoba angifuni ukuthi si-complicate izinto bazalwane, ngoba if wena uzohamba nomngani wakho nohlola wathi wena wazalwa wembethe bese lona kuthiwe kungashiwo ukuthi wazalwa wembethe, kuthiwe wena unenhlanhla bese kuthiwe hhayi shuthi umkhulu akaboni ugijime nawe ufuna ukuyohlola futhi just because ufuna ukuthi nawe kuthiwe wazalwa wembethe, noma kube buhlungu kuwe ukuthi hhayi wena vele yabona, ngoba nalaba bathi ekuthiwa kwabazalwa bembethe phela nabo yayizwa lento bala basemandleni. So musa ukuphatheka kabi, nawe wazalwa wembethe. Igama lami uVusi Mabunda, ngingumhlabe mina uMabunda omuhle, angisukeli muntu, angicali muntu, kodwa ngibabheka bonke abangisukelayo. Ngigojana lamanzi uVusimuzi kangoma yeza, uVusimuzi uvusa imizi yamadoda. Ngiyathemba ukuthi namhlanje wakho umuzi nguvusile. Ngitholakala eJermiston eGoli ku-084 972 9634 084 972 9634. Thokozani.